ngoba naye umkhwanazi eqondile elwa nezigebengu kodwa futhi naye ngeke ayiqede zonke izigebengu. Phela mangathiwa ziyaphela izigebengu zonke ungaphela umsebenzi wamaphoyisa. Ngeke iphele nje izigebengu. Kodwa into ebalekile ukwenza ukuthi abantu baphephe nokuvikela abantu kuingane ezikhulayo ukuthi zingangeni kwizidakamizwa ezifu ifashion. Yila Africa begudi khona umkhwanazi because lento yophoyisa ubuyise isithunzi ephoyiseni. Ephoyiseni bese siphelile isithunzi sephoyisa. Bese kuqhamuka impatha nje ithe phoyiseni ibeke la ngoba yazi ukuthi lizosaba ukudubula ngoba lizobuye liyome ecourt. Kodwa umkhwanazi usibuyisile isithunzi samaphoyisa. Amaphoyisa kahle kahle kumele amshayele izandla umkhwanazi. Usibuyisile isithunzi samaphoyisa, not even KwaZulu-Natal kuphela, South Africa yonke nje. Mawubona iphoyisa manje awusalithatha ngathi liwumngani wakhe iphoyisa. Usibuyisile isithunzi samaphoyisa. Makudlula iveni manje akusafani nasekuqaleni ukuthi kudlula iveni uyihalele ngetshe engathi ungayilandelisa ngetshe. Makudlula iveni usuyazi ukuthi hayi labantu bayahlonishwa ngoba mangabe ugadla kubona bazokunyisa. Into ekhona ke leyo. So into agudi ngamkhwanazi. Umkhwanazi ukugudi ngoba uyile leader le ekwazi ukumela iqiniso noma kuthiwa nzima kangakanani, and bayashoda abaholi abakwazi ukumela iqiniso eSouth Africa. Abaholi bajabulela ukufika izingane zabo nemndeni yabo nezintombi zabo nabangani babo nokhazini babo. So umuholi ofana nomkhwanazi ubalulekile umholi. Umuntu onesibindi sokuthi athi yabona ke lokhu do or die. Do or die. Uma ngifa angife kodwa ngikhulumile. Into engasho ukuthi ngiyokhuluma. Into ethi ngiyakhuluma manje. Bese kushiyana ukuthi ke manje nake ikhuluma ngobani, ikhuluma ngani, ikhuluma kanjani. That's the thing. So njengamanje mina ngisamile emagameni ami ngenhlanhla mina ngihlehliswa zinyoni. Uma ungazi empilweni ipast yomuntu, impilo yomuntu adlule kuyona, iyamdetermine ukuthi uhlobo luni lomuntu. Noma eseshintshile kuqhamuka umuntu wakudala ethi awusasigudla naye lo, uthola ukuthi wena usagudla usushintshile. Ipast embi iyakwazi ukukulandela. Ipast enhle futhi iyakwazi ukukulandela iyokuvulela izinto. Ingakho kwi previous video yami ngathi mina ipast kasenzo umchunu akukho senzo umchunu lo kwathiwa khona ukhwabanisile. Ungabe khona kwaliyonto noma kuthiwa bake wakhwabanisa wafihla, kodwa for the fact ukuthi liyonto akakaze atholwe ama auditors kuthi umchunu udla imali wenza ukuthi ukhwabanisile. Umchunu umuntu okwazi ukuma iqiniso lelo. Mangalifuni iqiniso futhi fusek, mangalifuni fusek ngasizwe ngempatha thina elidwa imizwa mayisikhohlo usukaphi. Shuthi uyilento le othi mawuhlukana nendoda kade kwenzela izinto ezinhle, masuhlukane nayo usukhohliwe ukuthi kwenzeleni okuhle. Usukhohliwe mawuhlukana usukhohliwe ukuthi yini enhle ke yayenza kuwena indoda. Sewuthini manje? Sewuthi vela kayilutho uyisahluleki, kodwa lo muntu wake wazama ukulobola ngemali yokugcina elobola wena. Ufana nendoda uyisize uyitholele umsebenzi, mase utholile umsebenzi ifika emsebenzini ihlangane nabaphathi ngawe kuwena oyitholile umsebenzi. Mawuthi uyakhuluma kuthiwe hayi vele lo akalungi, sewukhohliwe ukuthi uyena okubekela umsebenzi okuwona. Awukhohlwa umuntu okusizile, awukhohlwa iqiniso elidlule, ngoba iqiniso elidlule liyakwazi ukunika umqondo ukuthi lo muntu umuntu onjani. Uma ngabe ungangizwa lapho mfethu ngeke phela sineso small mind. Mina ngisho ukuthi into asolwa ngazo umchunu akazenzanga manje. Ngizile zingidakelwa nje ezinye izinsha kungathi ngithi mina hayi amanga lashiwo umkhwanazi. Angisho lonto mina, bengikuphi mina le ko parliament kwenziwa letho. Angisho ukuthi akazenzanga. Ngithi uma kukuthi umchunu khona into asefike wazenza lezi eshiwo umkhwanazi, siyababaza sithi awu kodwa mchunu sikuthembe kangaka. Yini ekujikile ngabe isihlalo? Yini ekujikile ngabe abaphathi bakho abakuhlobekisayo? Yini ekugcinile ngabe ekujikile ngabe amandla? Hayi ngeke mchunu akufana nawe. Sisho njalo thina. Asisho ukuthi hayi banamanga umchunu akayenzanga. Angeke ngenze lonto mina phela ngiyoniphatha mina.
don't bother me. So reason why manje ngikulo live lo njengoba ngiyilive la ngikulo live because ngifuna ukuaddressa lento properly leka mongameli ngifuna ukuaddressa properly ukuthi yini into ezokwenzeka. One, umongameli uCyril Ramaphosa nomchunu basuka kude seke bashokhana ezintweni ezibalulekile futhi omchunu uneqiniso umchunu useke wayimela la nkunzi umongameli kushubile. So now isikhathi sokuthi nomongameli akwazi ukumela umchunu kulezi insolo ezikhona. Futhi even worse njengoba sekuvele kwangena nama political parties ku right makuyi public once kwaba nama political data involved ama political parties also mathuba labo umuntu ungena ngoba ebona intuba yokushayina ebona intuba yokuthi awuthi ngisale sengicapitalize ngalokho yabona sengifika nami ngithi once kwangena I political parties enye isho ukuthi vele lo political parties isibona intuba yempe kade yayiqalile ungazoyilwa kanjani sebezoyilwa ngomkhwanazi thina sine straight talking ke thina onyanyawo futhi nje fuck off ama allegations kaMkhwanazi are very serious. Umkhwanazi as a person that dude is very serious. That timer is very serious and focused. Kodwa uma kusengena abantu abangenayo beshaya bathi ukhaya bengibuka ngisho igebengu mina engizaziyo mina zithi hayi phambili ngomkhwanazi ngibotha khala lesigebengu siyisikelimi sifuna umkhwanazi athi hawu angasilandeli lesigebengu siyangisupport ubone ngisho ipolitician eyisigebengu ithasifuna nomkhwanazi ubona isidlala umqondo ifuna umkhwanazi ayirecognize kanti la kutshela ngisho ngamncoma umkhwanazi la uma usuwenza icala uzokulandela bastard ke loya ngisho ngamncoma undize phezulu ngisho ngamncoma uhambe ngamabhanoyi uhamba ucampaign ngamabhanoyi wenza icala umkhwanazi lalela ujikele amajita bethamlethela izindaba ngoba efuna ukumngena okhotsi yini lento lapha yebo wabajikela wathi no ngiyanibona ningizela ngomqondo obugebengu ngiyaniveza kwatatazela wonke amadoda. So ngithi mina kuwena into ebalekela ukuthi uunderstand ukuthi njengamanje upresident bengabe khuluma inkulumo yakhe yonke nizoyizwa futhi nani ngoba nisile uma ngeke kuze kuthiwa ngelinye ilanga mchunu lalela siyaxosha cha mhlawumbe ngamisa isikhashana mhlawumbe ingabe iCommission ekuthiwa investigate naleyo nto futhi iphelele noma kuthiwa hayi mhlawumbe siyakumisa isikhashana esincane uphela sishaya iround leyo kuthiwa siya expella hayi angicheka ngempela esigodlweni lodaba ngoba ngeke ngene esigodlweni ngizobuza udaba nje cha ngisikhulumela nje mina from my point of view angaze ngene esigodlweni futhi ngithi angifuni ukungena. Let me talk to the public the truth. Seku uminister ukwazile ukumela upresident. You scratch my back, I scratch yours. Scratch yours. Ngisho angandiza ama political parties into abane concern nayo upresident ayithandayo into ebalekile ukuthi angagcini elahlekelwa abantu. So nesinqumo sakhe ufuna bengathi sithi ukuze akwazi ukubamba abantu baqhubeka abantu bekholelwa kwinhlangano kodwa futhi there is no way ukuthi angalathi umchunu. There is no way angalathi umchunu. No way. Yabo no way. Mina myself umchunu mina as King Bhaka ngiyomlahla mzwane kwatholakala by the court of law ukuthi unecala manje ngeke ngimlahle mina umchunu manje kufana nomkhwanazi mina ngeke ngimlahle umkhwanazi angilona ixuku mina ngeke ngimlahle umkhwanazi manje ngoba sengibonile ubuqotho bakhe kodwa futhi ngeke mina ngama allegations sengithi hayi umchunu uyaphetha unje ngisama allegations kodwa the day I court of law ithi mchunu you are guilty
Go 1 no 2 no 3 no 4 ngothi hayi fuck off usidlalile ingqondo udlale ngisho inkosi uKing Bhaka usidlalile ingqondo. Mina nazi into engifuna kumkhwanazi mina nazi into engifuna kumkhwanazi. Umkhwanazi mina ngokwami as King Bhaka ngifise ngathi angabe upresident wale country. Le country nali mina iphupho lami lali khona umkhwanazi angaba i-candidate yoba president. Sonke singayithemba ngoba uyakwazi ukuma mayithe ngiyenza abu president. Naku umbuzo ke lama political parties ayo somathuba angaqhubeka yini amsupport umkhwanazi engasavula inhlangano yakhe manje ukuthi hayi ke South Africa sengonomele angaqhubeka yini amsupport lama political parties mana ngutshela ngeke azamsupport ngeke ngoba yindaba angambona njenge threat manje kuona ngeke thina boKing Bhaka singamsupporta kunjalo. Umkhwanazi manje indlela seyiprove ngayo emhlabeni sekumele abo president. Futhi abo president hayi ngokujoyina amaqembu abantu avule lakhe iqembu. Kodwa yena njengendoda eqotho leso sinqumo ngeke alala avuka sithathe. Ngeke alala avuka sithathe. Ngoba akekho desperate. Yena uconcern ngabantu. Angaphushwa abantu bamphushe sometimes baze bamenzele kuyima eyibone sengaphakathi naye. Kodwa mangathiwa le yankunzi iba president mina myself ngisho ukuthi hayike usezokwazi ukuyilawula kahle. Uma esasebenza ngaphansi uyohlala ecindezelwa. Nawe futhi into yokusiza ukuqala ibhizinisi lakho lapha ekhaya. Mawusasebenza ngaphansi komlungu uyobucindezela emsebenzini nje. Mawusasebenza uhlale ikushaya imithetho yenkampani. Uhlale ikushaya iconstitution yeqembu. Uhlale ikushaya imithetho institution. Thola uyafisa ukusebenza but ubanjiwe. Kodwa once kwauwe o in charge you call the shots. Umbuzo wami uthi kusasa umkhwanazi bengamemezela ukuthi South Africa sebengiphushile ukuthi angibe neqembu sengaba kulona lama political parties athi umkhwanazi we believe kuwena azoqhubeka yini asho ngeke sasho kodwa uma uthi alibheka lelizwe leli lifuna indoda lesibindi njengomkhwanazi mawubheka izwe ke manje isidlulile level umkhwanazi ukuthi angasave under abantu abathila abanye baba corrupt seyidlulile lo level le seyifuna kube uye iSouth Africa ngoba iSouth Africa umkhwanazi hlaba nibonanga nini akasupportwa yile akasupportwa KZN supportwa iSouth Africa yonke even nangaphandle bayamsupport. Mina into engiyifisayo ukuthi ngele ilanga thi umkhwanazi usevula iqembu lakhe so president mase sibona abantu lobuqobo babo ngoba amaqoka abantu ama politicians ayobaleka ube ngathi ngeke uyizi politicians ithi awu sawina usevula iqembu umkhwanazi value he is a true leader bafethu abantu abamvoteleni ozwa sebembeka amabala laba bamncoma namhlanje bembeka amabala ba convince abantu babo uthola umuntu akade engafuni luso umkhwanazi la kusasa mangathiwa nje kuba neqembu angena kulona noma livulayo ozwa sebemgceka amaxuku abantu thina sisebenza ngale nto thina abanye bancoma into engapheli bacabangela izingane zabo bayazazi igebengu bafuna bengabe sefika umkhwanazi ilanga thiwa yimilo encoma ngaze ngenza ivideo ngikuncoma inkunzi le isebenza le nto yokubamba kunjalo nje icwale ngawe yakufakela ikaba kuBhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ngingibone ebhoqa imiza abafokazana ngotholo lodwa labathi mawungalifuni iqiniso mina ngiyeke mina ngiyeke akufani yabo manje khona bathandazela ukuthi engathi umkhwanazi angaqoshwa uyazini hayi ngoba bemthanda bayasaba ukuthi beke baxoshwe uzovela vula iqembu bese evala wonke lamaqembu amancanyana awava abanye bamsupporta zibhlungu inhliziyo babona umonakala ngawenza mangathiwa unamaphosto uyamkhipha athi umkhwanazi hayi ke lalela-ke iSouth Africa ngiyayirula lo muntu akadinge ngisho ukucampaigna angakhuluma kanye athi soqeda ama-drugs athi sowenza sure ukuthi abantu bayasebenza athi ubugebengu sizobuvala
athi umphakathi kumele uvikeleke, athi kumele ingane ziye ekoleni. La muntu imanifesto yakhe baba already is out there. Ama political parties ayatwetwa, afise ngathi angangaxoshwa ukuze agcinwe eyiphoyisa elapha ya. Sayizamicizisha pastor. Le qithe elikhulumayo ngeke ulifice koMathebethe bana leli. Ngeke ulifice koMathebethe bana. Uyabona uma umkhwanazi bese ubeka lo president angazi ubani lo lelizwe leli lo naye lo nenkani lo yangazi ubani ubani uTrial noma ubani lapho nje. Yabona izobhuzi lezo umkhwanazi ku-level ukuthi baba athi eqhamuka nje nathi president yethu madoda yangena. Uyabona yangena awu madoda ba athi amasosha bengabe naye umuzi ukuthi iposture yakhe iyayifila lento athi behamba kuthiwa wahamba president. Umkhwanazi manje ulelo level kodwa ama political parties lawa agcwele izimo Africa azoyivuma liyonto. Ngeke azayivuma iwona azoshintsha abe izitha zikaMkhwanazi. Shuthi kuyimanje bamenze silima. Amenze silima. Show me looking back. Senzo Mchunu angimazi mina isigebengu namanje angimazi isigebengu mina. Futhi ngeke ngiconvince abantu ngaliyo nto leyo. Angimazi isigebengu Senzo Mchunu mina. Ngeke ngiconvince kodwa makuthiwa khona kwenzile unobufakazi umkhwanazi singababaza sithi awu mase sibone evidence sithi awu sesibona inkantolo imshova phansi hayi singababaza. Kufana nokuthi uzala ingane kuthiwa ingane iyantshontsha kodwa mayifika lana ihloniphi kanje ize ingidlule umbhede kodwa kuthiwa ngaphandle iyahlupha. Makuthiwa isiba nje umphakathi noma isiyaboshwa uyathuka umzali uthi angiyazi isigebengu hayi ngoba uyivikela indlela ebehave ngayo ngaphakathi la angiyazi isigebengu ingane yami nami kuSenzo Mchunu angimazi isigebengu. Show me looking back. Bye bye.